ngiyaphinda ngiyanikelela amanazareta amahle enkosini. Bekuthini bantwana bakaNkulunkulu namhlanje inkonzo zoyina nomfundisi kodwa masibona ukuthi bayidliza abantu bathenga ukuthi anizwanga bese noma bebuza ngale ngakhona uthini kubaba itasazi ukuphila amaphilo yaphila abantwana bakaNkulunkulu. Inkinga nje uzenzela okubi uzenzela yena, lo wenza okuhle uzenzela yena. Mina uma wenza okubi ngiyakhathazeka ngawe ngoba ngimele phambi kwakho ukululeka ukuthi okubi akufuneki esontweni. Ifisa ungathi bonke abantu abala esontweni bahamba ngendlela kahle. Ngoba indlela kaHlembe inendawo la esisa khona. Eyakho indlela ihamba iphele. Bese belahleka abantu. Ngiyafisa ukuthi masihlangene lana sazi sizuza. Ilo nalo azi ukuthi mayisuke kubeza la uzokwenzani. Ngoba uHlembe uyazi la ebadonsela khona abantu ukuthi badonsela ubayisaphi. Ayipheleke abantwana bakaNkulunkulu indlela zobumnyama esontweni. Liyonakala ibandla ngendlela zobumnyama. Kodwa ngikho-ke lapho engikhona ngithi mina ngingumelusi nginalizimo. Izimo ziyamuza umelusi wazo. Uthi ziyamazi. Ngoba mayekhulu baba ziyasinda. Ngoba ungukuphila. Ngime phambi kwendlu ngoba ngukuphila kunina. Yacela ke nabadukile ukuthi babuye ngoba phela size lana sizolungisana.
inkosi zibusise. Khona ukuthi sisahleli kahle ngesikhathi sihleli kahle futhi sobe nesikhathi. Into enhle inabo ububi bayo. Ayikwazi ukuba yinhle unomphela nobubi bakhona. Kodwa ngiyafisa kanjani zathi nikuthande ubuhle nikuzonde ububi. Ngoba obubi udala isithunzi esibi negameni kanje. Bese kulandela amigama. Makwala baphephela kubhalwa ngani? Ngabhalwa ngawo ngezazo bese kwesa isithombe. Yabona isithombe yini? Ukuthi leli bandla kunzima. Khona wakhona kulula. Kuyenzeka ukuthi uyikholwa ugcine usushibilika ngokukholwa kwakhe uyidwala emsebenzini uyashibilika usuphezulu akahle kwabo umuntu onjalo fanele simqoqe simbuyisele la kade khona ngoba masila sisolungisana indlela yashembe yinde Nazaretha futhi inzima eyahlaba ingamathi nameva singaba baningi kodwa kuthi uyazwa bambala kepha mina ngicela ukuthi Nazaretha sonke sihambe le ndlela kaHlelo ingathiwa bambala sihambe sonke njengoba sisuke emakhaya sashiya yonke into besiyeza emakhaya siza la asenze okudingwa uyena singazenzeli okwethu ngoba wethu uhamba hambe kwena mkhawulo okwakhe apheli ngathi ukuphatheka kancane ngingaguli ngiphathekile base ngithi cha okuzongilapha ukuma phambi kwenu Nazaretha njengoba sengiphambi kwenu nje sengisindile yacela ukuthi konke okubi kudlule nabasuke emakubo bezelana Nazaretha bezobona ibandla ngiyacela ukuthi umuntu angezi la isontweni mayizobona ibandla akahlale ekhaya yothi ngoba esihliziyo kama isipho umthelo usengeza la beseza ngoba ubuza kwakho la uzobona lento enkulu kangaka asazi ukuthi ucabanga kanjani umhlaba wonke usuyibonile lento kodwa kambe iyathanda ke impukane ukuhlala entweni emhlophe ngoba impukane bekehlala entweni emhlophe ishiya ukungcola sifana lento iyowasha ayihlanje impukane entweni emnyama nabantu banjalo ngiyafisa ukuthi Nazaretha njengoba sibaningi siba ngapha noma ubani obefikela kakhulukazi laba abangayigqokeli kwemhlophe obeyalelwe la ekhaya ngeyidingo leyo ukusizakala okuthize engathi angahamba phinde ekhaya selitholile lo kanti izelele ekhaya Yangilathi nani Nazaretha engihamba nani nani ngathi maniphindele emakhaya ngafika emakhaya imizi yenu iphephile nako konke benithile nifice kukuhle njengoba nithile ingagcilezi imizi nemfuyo engaxoxwanga ngoba khona abantu abahlala
kusalele ukuhlukumeza ngaNazaretha. Mayeza kuJulayi umuntu ubuya inkomo ikwaziwe ifile mbuzi isupho izimo. Sebabona abantu abalona noNazaretha. Noma ungalo kanjani lento thina amaNazaretha sinabokholwa nabantu abangakholwa. Kepha solwa ngomthandazo. uNkulunkulu uyasiphendulela. Jawani Jawani Ngibonge nokusuka kwethu eKenani. Kwabona isizwe nansiza la. Nokuhloniphana kwenu niza la. Nokuziphatha kahle kwenu niza la. Kithi akubonge maNazaretha ngoba into yabonga. Ngibonga futhi nabashumayeli abasigadela umkhumbi kaNkulunkulu. Ngibonga futhi nalabo futhi abasitholela umphongolo wesivumelwano. Bonke amakhosi nabefundisi. Kuyiniwela kwabo. So ayinde le ndlela. Inzima futhi. Kodwa noma ubani ufana mayihambe. Yithi kini inkosi zinibusisa.
inipe konke nikufisayo. Ngingakhohlwa-ke naye labafana abasithuthela ijuli behlala igubhu, ngoba yibona abasinika amandla ukuthi siluhambe lolu. Noma usuthi uyakhathala, uma ufika kubona uvele uthola amandla amasha, uhambe bese uphephuka ngempela. Hayi manazana yini into yini yobona wayini. Yabona masesihamba sebehlala into zabo labafana singasanyatheli phansi. Sesuthinta umhlabathi kancane. Ayikho into yake yaba yinto nje emhlabeni yaqala ngoba omkhulu. Uhlale phansi uyibuke lena. Yabuke la bathwele izitsha sebedansi. Beshaya imgidwa la ekhaya nazo izitsha ekhaya. Ubona nento abayenzayo akuyona into yokudlala, yinto esongaphakathi ezizweni zabo. Umgcwele-ke yiyona into edlula kaManazaretha. Ingcwele lento yini? Nani ningcwele eManazaretha? Ngiyofunde lapho. Awufunde lapho baba uThesalonika wesibili 2 verse 13. Ukuba ningasheshi niyakaziswe engqondweni yenu. Awufunde baba. Ukuba ningasheshi niyakaziswe engqondweni yenu ningethuki. Baba uyifunde kahle. U13 kepha thina simelwe umbongo uNkulunkulu. Izanini uzwe kahle baba. Thesalonika wesibili 2 verse 13. Izanini ezizwelo
usifunde baba masitholile usitholile baba shaya baba kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu njalo ngani bazalwane abathandwa inkosi ngokuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa ukugcwalisa kukamoya nangokukholwa iqiniso ba kepha thina simelwe ukubonga uNkulunkulu njalo ngani bazalwane abathandwa inkosi ngokuba kwasekuqaleni uNkulunkulu wanikhethela ukusindiswa njengoba nina nakhethela ukuthi nizosindiswa namaNazaretha nokungcolisa kukamoya nangokukholwa iqiniso amaNazaretha ngahambe nilandela abantu abasemnyameni emakhoneni bakho umhlangano ngoba yonke into noyilalela kubefundisi mabe phambili beze kumnyameni mabe semnyameni ngabalaleli ngoba ibandla liyalimala liyazi ukuthi kunemhlangano eziwe kumnyameni into eziwe kumnyameni magwela ukukhanya iyabonakala ukuthi ayiphambili nize nakhohlwa abantwana baNkulunkulu ukuthi la kukhona uNkulunkulu nomngcwele noSathane ukhona isoko sakhe ngoba usuke ezofuna labo abakholwa kwabo kuyantekazela ngicela ke manazalwane niqine ekholweni ungabi ingubo ezimhlophe ezikholwayo inhliziyo zenu zibe zingakholwa akube mhlophe inhliziyo mhlophe ingubo ningavumeli ukuba igqila ezikaSathane ngoba uma nivumela uSathane uyonakala umsebenzi kaNkulunkulu akube yilowo nalowo wazihlole ukuthi usekhona nokholo wakho oyihlola ukuthi usekhona nokuthi usakholwa yini futhi into efanele siyenze manazalwane asingakuphoki ukukholwa kube ukuvuma kwenhliziyo ngoba yona inhliziyo egcina okubi egcina okuhle ngoba kuyenzeka sahambe nawe kanti wena kade wayihlukubela kanti masihlangene la maNazaretha suke solungise umphefumulo ukuze uhleme mayile ithatha le umoya wakhe uyithole indawo la ethi usifundisele kuya khona ungifundela ke lapho Izaga Izaga 11 verse 17 kuya 20 Wayifunde ba umuntu onesihawu wenzela ubuhle umphefumulo wakhe kepha unonya uhlupha inyama yakhe umubi uthola inzuzo yenkohliso kepha ohlwanyela ukulunga ohlanyela ukulunga ovuna okuqinisileyo
unomvuzo oqinisekileyo oqinisa ekulungeni uyakuphila oqinile ekulungeni uyaphila kepha olandela okubi uyakuba ngokufa kwakhe ba qhubeka baba usawuthweni ba abanhliziyo ephambeleyo bayisinengiso kuJehova kepha abaphelele endleleni yabo bayawuthokoza kuye yabonga baba kusibusisa umuntu onesihawu wenzela okuhle umphefumulo wakhe kepha unonya uhlupha inyama yakhe omubi uthola inzuzo yenkohliso kepha uhlwanyela ukulunga unomvuzo oqinisekileyo oqinile ekulungeni uyakuphila kepha olandela okubi uyakuba ukubhubha kwakhe ukufa kwakhe abanhliziyo ephambeleyo bayisinengiso kuJehova abanhliziyo ephambeleyo bayisinengiso kuJehova ukuthi abanhliziyo ephambeleyo bila bangafuna ukulalela kepha abapheleleyo endleleni yabo bayintokozo abamba ngomthetho kaShembe bayintokozo kuShembe into elahla umuntu la emkhiphayo la esontweni abafuneka bangalayisi impilo yenzeka ngivumelana nabangani bakho ngivumelana ngokunyama nawo bafuthi nabangani ningabe nisafuna ukulalela abagcotshwa senithi niyazi nina nisalawuleki khuzwa ngapha uthwe ngapha khuzwa ngapha uthwe ngapha nokuhlakanipha kakhulu kuleli bandla anginazi ithele ezinhle fanele uhlakaniphe ngokuhlaniphele into oyikho ungahlaniphele leli bandla wathi uhlaniphele ikhona fanele ulalele thina bese wenza lo sithi kwenza ukuhlakanipha ukuhlakanipha emzini wakho usuku bese uyashaba nomzali bethi cha mfana uhlaniphile ubusimuzi kayisi ungazobhidliza lento enkulu kangaka eyakhiwa indoda iyodwa Phinda ufunde lapho baba Mahubo 1 Mahubo 1 verse 1 to 2 Usisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi Usisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi ongahlali enhlanganweni ongeni endleleni yabakholodayo ongahlali enkundleni yabakholodayo kepha emthethweni kaJehova kepha ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova
ozidla ngemini nangobusuku ngomthetho wakhe imini nobusuku. Yabona usisiwe umuntu ohambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni ezulu, ongahlali enkundleni abaholodayo. Lokho-ke kwenzeka uma unabangani esontweni, ugcina ungasazi ukuthi esontweni noma ikuphi, ugcina ungasalawuleki. Makuthiwa kiwa leyo uyale unanefanya ningayikhohlwa amaNazaretha eyinto eyaqala nalo kuNazaretha ukuthi shembe ukuthi wena abantu abayeli thina sithi abayeli amadoda amathathu no obona mayisengena amadoda amathathu uhosheke ngoba ithuba lisekhona. Ungaze ukuthi uhosheka wena usulate fanele ubuye isikhathi sisekhona. Wasilungisa nje silungisela kona ukuthi iwe phambili sigcine siwuzuzile umbuso kaNkulunkulu. Wama sila siwe sosebenzela umphefumulo ukuthi uyizuze indawo welizayo. Kodwa kukuwena ukuthi uyathanda yini. Uthanda kuphi ngapha kwamnyama ndawo nangapha ezulwini. Wena koyikhethela. Kodwa kubike ngelilanga uma uhambe emhlabeni usheshe ubuye. Abanye abantu bayashesha ubuye. Esezobe udaba kahle manje usuwabuye sesesimeni somuntu okade esebekiwe bese izingane ziyasaba. Asenze ubuhle isikhathi sisekhona. Singayivali indlela yethu. Sibibiyele ngameva. Namatshe kodwa sihlale ameva, sihlale amatshe, sihambe ekhanyeni. Sesiyofika kwaShembe. La sithi masizala sizosebenzela kuya khona. Siyiya ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu. Uma sihlangene lapha kwaNazaretha sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Sizonxusa uShembe ukuba uma esehlunga amagama angawalahla wethu siwafice khona. Namhlanje-ke bantwana baNkulunkulu umhlangano uyavalwa. Sizokwemukeliswa yibusiso, sizovuna besitshala kusukela umhlangano ngeke. Kodwa phela isibusiso asila singathunyiwe khona. Siya la sithunywe khona. Umuntu phela uzovuna abekutshala. Ngiyafisa mina amaNazaretha ukuthi ngelinye ilanga sibe munye nje ngesenze into eyodwa ngesikhathi esisodwa. Ungabi khona odoze ebhekisani. Akekho noyedwa ozohambe ngaphethe lutho. Ngoba ngiphethe into ngiphethe isiqalekiso, ngiphethe isibusiso. Lesiqalekiso siyatholakala. Ngeke uthi wegqiza amadokoda abantu, uthi wenza imvunulo yabantu, uthi uzwaba lesibusiso. Kade ekhala lo muntu wemvunulo. Awasenza ukugida kusasa. Kanti anoyitshela ingane uma ucocela iNazaretha awuphindi uyeke. Ucoca unomphela noma ungasathandi. Uyena umuntu uyikhethela ukuthi hamba la kuphi lo.
okubili. Ngoba phela bakhona nabacovi bandla bedukisa amakholwa, naye uzozuza kona phela ukuthi ubeyadukisa amakholwa, uzozuza indlela yakwalahle, kodwa phela uzuhamba manje sizoqhuqhuda nje isono ubona emhlabeni. Ngiyakubatshela abaningi kuze kufike izinto uzohamba bese uyakhululeka, kodwa ungakhululekile wangempela kwaphela nakhona leyo yakhona ufika bakubuze. Ngoba phela njengoba sonke sila sizofuna indlela ekhaya, sizocela indlela esihamba ngayo mhla uNkulunkulu ethatha umoya wakhe, ngoba inyama iyobona. Yena uthatha umoya wakhe awufuna indawo, uma ungabunayo indawo yomoya iyasetshenziswa. Anazathu akezi le ingozi zethu zibe ngaphakathi enhliziyweni zingabi ngaphandle. Ake kube inhliziyo ezimhlophe ekhaya bese kuba ingubo emhlophe ngaphandle. Singathi nje wasibahle kanje kanti kuyakhalwa ngala siwa ngakhona. Batho makhelwane mangabe nalo uyongena ezulwini nathi siyongena. Bayana uzana nabantu bangakini bakuthande, bakuphathise ngisho iminikelo ukuthi hayi osinikelela kuhlembu sicela ukuthi nokuthi. Ngoba bebona inhliziyo yakho ukuthi hayi cha uyikhona. Akheleze umoya wokuzwana phakathi kwamakholwa. Abaningi bayaduka. Nize ngayoni lento manazathi abaningi basayifuna. Nani niyabona. Kodwa ngeke lento yoniwa abantu abaningi. Liba lodwa uyayicashaza elingcolisa yonke into. Zamane liba linye esakeni elibonisisa kalonke. Yacala ke manazaretha. Ningavumi usathana ngene phakathi kwenu. Ngicela nenze okuhle manazaretha phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi yenu emihle bese bekhetha inkosi. Futhi nambe ngomqotho phambi kwabantu. Umhlaba usonibonile manazaretha ayikho indawo inina. Nilanga sefanele bamukele labantu abafikayo nambe ngomqotho phambi kwabo. Kungenzeki into esephecelezi. Nize ngayoni lento ifana lokuthini. Ayithengwa ngamali lento babamkhulu nje wahluphekela thina. Manje asifithi vele sivuthiwe into yamahala. Uncenga inhliziyo nje kube ivume. Bese umlandela. Nkosi kusenezwini. Sizobala inkonzo yethu yamanje. Isitabelelo sekulu amashumi ayisishiyagalombili nesithupha 186. Sizocela umbangela uNgcobo kwakhona lapha ekhaya sola isitabelelo Nkosi Mbusisi. Nkosi Mbusisi kwamabangcwele.